Hayibo bafo. Hayibo. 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 Hey bafo. Hayibo. Wo la phela bafo. Hayibo. Wala muntu. Ngubani mina? Hayibo bafo. Ngubani mina? Hayibo bafo. Hi man. Me. Yini manje? Ambona nje drink ifana. Ha, hayibo. Ambona nje drink ifana. Hey uyabusa bona. Mana phela. Ithi manje Oh, sinabe drink iphi bafo. Uqhamuka bonke lokho, konke lokho uqhamuka. Hayisti. Abo electric lelamanzi. Yebo bafo. Thatha. Sethatha ba. Bahlale kanjalo. Lasha napho. Yabo bongisele imali engakanani. Ade enye ngithenga ngale moto lena. Enye. Ngakusho wena ufayisa kabi. Hayi bafo khuleka ngeke ngitshele umuntu. Wena tshela mina nje yonke lento imali. Hamba to drink ifana. Drink. Yebo la. Ngathi singathola nesinkwa ke bafo. Ngathi singathola nesinkwa phela ngeke sivele siye ku drink kodwa. Yabo nje. Hayi bafo yasini ngizokwenza njalo bafo. Kushela la. Awuphela ngeke ngingashelise ngihamba ngemoto. Uthini ubafo eGanga? Hayi khuleka bafo. Ngizokubona mangibona. Coba lentana. Lento le angiyazi. Sekuyola nje lento ngikufunde. Asini. Sisazi ngathi yona. Ekusema out. Manje sinike iplan senza njani imoto le? Ekuseba beyatracker le moto mesiyidayise fast ingazitholakala zinje. Le moto le akumele siyidayise, kumele siyibuyisele. Yebafethu. Amchita bafethu ngiyamazi. Akadlali kanjalo bafethu. Yasishaya isibhamu. So manje bafethu uyichitha kwethu wale moto le sogaxela bolofa. Hayi baba, nasi siyashaya isibhamu. Baba, awenzembi ngathi bafethu. Hey bafethu mina ngiyamsaba lo mchita bafethu. Imali sidinga uthina baba. Le moto kumele siyichithe bafethu. Yabo masisetshintshisa bra wami. La mchita bafuna izinkabi zakhe zangempela. Yasinsizwa baba. Eyedwa nje yena kuyinkinga yakhe eyedwa. Kodwa amanzi amancane. Ukuyichitha kwethu uno connection yonke indawo. Ayathi uthini bafethu. Mina lo mjida ngemsabe mina. Kade sasibhekana naye. So into ezokwenzeka la siyichitha le moto.